The reason there. Let me sit down by saying, ngike ngabona umuntu akha kodwa mayizokala ukwakha angaqala athenge iy'tini ingakabibikho iplan. Ngabona eseyibekile iy'tini, ngabona eseyibekile inhlabathi, ngabona kufika amasela entshontsha iy'tini nenhlabathi. Kwasho ukuthi noma ngayintshontsha iy'tini nenhlabathi kodwa iplan isaJehova. Jehova usuyobhala one more second and then I sit down. Kuanza uliyobhala i-DPA ekhanga. Got to blame me on it. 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 Noma singalahleka iy'tini, noma singalahleka isihlabathi, noma ngalahleka manje, kodwa kwahlalwa phansi.